script yathi. Wena sathola ngayo. Bengivele ngingafiki kahle. Afike ngahamba ngibonana naye. Inkinga script yathi afuna amabhuku azocoshisa ama-pastor. Manje wasisho mhlawumbe mina ngiyakukhona ukuba yilila ye-script yakhe ngoba mina abantu kuze bele kuhambe ngihlalisa aba. Ya, babona sakho saphansi script yakhe. Vele hamba ngoba usizile. Jabula. Ayihamba hamba. Manje manje mina kumele ngikhole into. Yawena, uyakhohlwa ukuthi labo yobe bakho bakalisa amathina nendabani. Bantu. Manje sipamba. Wanabo bolopholo pha. Nabo bolopholo pha. Kamabizela. Bengicela lapho uzame noma ngoba ngi-5 rand noma u-10 rand nangithi uphesha izimo. U-30 rand nje lo. Uyakhuluma ngenkathi unemali zakho 500,000 owenzani? Usho ngenkathi izinto engazisho ngenkathi ngikwatile. Awu. Wakhuzwa nje wena wathini? Athi ubhuti akahamba ne-script yakhe esibhedayo. Hhayi akusenami. Akukhohlakele kodwa kamabizela. Awuthi sengaba yilida manje yini manje? Anything can happen emhlabeni. One way or another boy usonya uzubamba mfana uzubamba. Njalo Kali Masi kumela aphe namhlanje afelele ngithathe imibuzo ngithi namhlanje kumela aphe Mazibuko uyashayisa Pusek Ayukhaphi boy akhipha indaba umntana la awulibazeli yasani Khuluma uthi senzeni ngaye. bakafe abu manje ungishayile ukuphi Ungishayile mfana. kuphi ungishayile ungishayile ama-shares ama-shares friend yalo umshayeli mfane Yes, my father. Ngimdubulile wabaleka. Ini? Balekile bosimele ngibelele. Ekonje. Fuck. Manje kumele ngizijinele isibalo ngokwami. I'm useless. Bakunabantu estradeni. Manje anahluleka yini ukubulala bese niyavala niyabaleka. Shaytasha. Fire mthetha manje kuyokhuluma into azini mina ngizoyilungisa le. Uzohamba uyiwani la. Ya, vele ngisele ngiyiwani angithi. Batubulana ngenxa yaluthanda basekabani babulalana ngenxa yaluthanda umqomela